Kuvela isizathu okusolakala ukuthi kube yisona esiholele ekutheni isosha lombutho wezempi wakuleli, i-South African National Defence Force, lidubule libulala umkalo ngoJanuwari 3. Isolezwe libike ngokuvela enkantolo yemantshi yasePantown kwaMnuz Lwanda Mxolisi Zungu, oneminyaka u-37, osolwa ngokudubula umkakhe uNkosikazi Msane Zungu, oneminyaka u-36. Ilungu lomndeni wakubo wesosha ecele ukuba ligodle igama lalo liveze ukuthi uZungu ubulala umkakhe ngoba-ke sethole ngomjolo wakhe nomuntu amaziyo. Kuvele ukuthi umufi bese kuphela isikhathi eside ejola nalo wesilisa obephinde asondelene kakhulu-ke nesosha. Noma-ke bekungesikhono okokuqala isosha limbamba ukuthi uyajola nomkalo eqinisweni, bese kungokwesithathu kodwa-ke ngenxa yokuthi belingumuntu obelimthanda kakhulu belihlala njalo-ke limxolele usho kanje. Eqhuba uthe-ke noma uthe-ke kulokhu bayazibuza bayaziphendula ukuthi kungani egcine sithathe isinqumo esinzima kangaka sokuthi-ke amane ambulale. Uthe kodwa-ke babuye baziphendule bona ngempendulo yokuthi kungenzeka ukuthi isosha kulokhu licike ukuthi umkalo ujola nomuntu osondele nabo bobabili. Isosha kulicasule kakhulu ukuthi umkalo ajole nomuntu wesilisa. Okokuqala lo muntu wesilisa kuthiwa-ke ubejola naye bebezwana kakhulu. Kusho ukuthi lokhu kumane kwalimaza kakhulu imphefumulo lamane-ke lahluleka ukuzibamba echaza. Omunye osondelene nalabo ababili utshele iphephandaba ukuthi wagcina esejwayelana-ke nomkhwenyana kodwa-ke waqala wazwana nomufi. Uchaza isosha njengowesilisa obelungile futhi-ke emazisa umkakhe. Uthe-ke nabo-ke zikhona izikhawu la-ke bake bazama khona ukuthi uphele-ke lo mjolo oseceleni kamufi kodwa-ke kwaba nhlanga zibuya nomoya. Uthe kodwa uyazi ukuthi-ke uma seliqulwe icala kuzovela ukuthi eqinisweni yini eholele ekutheni noma-ke eholele kusona-ke lesi simo. Iphephandaba athole ngamalungu omndeni wesosha ukuthi umufi naye owayeyisosha aveza-ke ngokuthi labo bobabili batholana khona-ke enkambini yamasosha base-ke bayathandana.